Mina besikhova sikaMaphethu umgwagwa wezulu mpondo zami lenkomeni ngasenjenize esabani lokhu sasiyofuna amagodo sibheme sikubingelele siwamukele ke phina awethamele khona i1 KZN TV igama lami ke nguphiwe ngwakwamthembu sikhuluma nawe ke usuku namhlanje sethekwini lika banana siudla susheba nolwandle kulapho sibizwe khona ke umnyango ezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu esifundazweni iKwaZulu Natal oholwa ke umhlonishwa umfundisi uThula Sizwe Buthelezi. Umhlonishwa ke uthe usuku namhlanje njengoba sila uzosichazela ke esihlahleleke indaba njengoba ke ebize abahleli bomcimbi ingoma kazwelonke esaziyo ke ukuthi umcimbi lo othatha ke inkumbi zabantu abaphuma ke engxenyeni ke ezahlukahlukene zeyifundazwe zezwe ke laseNingizimu Afrika nokuyilapho khona befisa ukuthi ke bezojabulela ke obumnandi obusuke ke bulethwa ke amaciko ahlukahlukene khona lapha ke eThekwini. Namhlanje ke ungqongqoshe usitshela ukuthi ukusukela namhlanje kuyaphambili ingoma kazwelonke ayisoze yafana neyake yabakhona ke eminyakeni ke edlule njengoba ke lo mnyango usungene ngomkhono nesiphanga ukuthi ke uxhase le ngoma ukuze onke ke amaciko ezokwazi ke ukuthi ke ahlomule kulona ke lolu hlelo oluthinta ke ingoma kazwelonke. Ngiyafisa ukuthi ke sinikezena ke umfundisi ithuba okuyena ke ozothi ke esicacisele esihlahlele yonke ke indaba ukuthi lolu hlelo luqhamuka kanjani futhi ke luyohamba luhambe ke ufike uma ngabe sithi abakhulume. Ingoma kazwelonke ingoma yakithi iqhakambisa isintu sakithi njengoZulu. Ngakho ke njengomnyango kwaKhokta sibone kufanele ukuthi sondele sizofaka ihlombe ukuthuthukisa ingoma kazwelonke. Njoba sazi ukuthi umnomzana umcineka kade igqugquzela lengoma lomcimbi usonyakeni wesine kulonyaka. Ngakho ke sibone sengathi kungakuhle ukuthi sisondeze amakhosi ngoba kakade ingoma isuka eindaweni zamakhosi asendlunkulu yonke leminyaka abegqugquzela ukuthi kudlalwe ingoma emakhaya. Kulonyaka ke sizowahlonipha amakhosi abe negalelo elibanzi ekuthuthukiseni ingoma emakhaya. Sihloniphe futhi njengomnyango amagoso okuyiwona enza umsebenzi omkhulu wokuqoqa intsha ukuthi ikwazi ukugida ingoma. Kodwa phezulu kwalokho njengomnyango kwaKhokta sibona ingoma izokwazi ukuthi ihlanganise abantu abasha. Kunendawo eziningi lapho kukhalwa ngodlame olubhekiswe kubantu besifazane kukhalwa ngobugebengu. Sibona ukuthi uma kulezo indawo singafundisa intsha ingoma iyokwazi ukuthi ihlukane nezinto eziholela ekutheni bangene ebugebengweni. Mbukeli ke lapho ekhaya uyena ke ngempela ke umfundisi uThidi Buthelezi ekade sikhuluma naye ke ungqongqoshe ke walomnyango wakwaKhokta kulesi sifundazwe saKwaZulu Natal ngempela ke ekade echaza indaba ukuthi lo mnyango ungenelele kanjani ekutheni ke ube ingxenye yomcimbi ke omkhulu kangaka. Kodwa siyafisa ukuthi sikhulume ke nomhleli walomcimbi uyena ke uXolani Imcineka naye ke ozothi ke asitshele ukuthi kusho ukuthini njengoba echaza ukuthi lolu suku alukho olukhulu nje kuona ke amaciko kuphela kumbe namagoso kodwa kubona bonke abantu ke abakhele ke izifunda nezigodi zamakhosi ukuze ngempela ke kube yibona njengoba sazi ukuthi ibona ngempela ke abahlomla kakhulu kulolu hlelo ke lwenjabulo olusuke ke ingoma kazwelonke. Siyafisa ukuthi sikhulume naye ngaphambi ukuthi sidlulele ke nakumaciko abe yingxenye yalolu hlelo uma ngabe sithi ke abakhulume. Mhlasimbe umsakaza ngikusho ukuthi akulona usuku olukhulu nje kuphela kuthina akulona usuku olukhulu kumagoso usuku olukhona kubantu bakaZulu bonke usuku olukhulu kubantu abathanda isintu kwiSouth Africa yonke ngoba into ebalekile nenselelo ekhona eyokuthi masenze izinto zesintu singazinyanyalati masenze into zesintu sizenze ngayo yonke indlela. Ngicabanga ukuthi umzili ungqongqoshe ethi ingoma idinga ingene ngisho ko Chesterville ingene nakonanda ngenxa ukuthi ingoma sesikazile ukuqonda ukuthi ingakwazi iyalekelela kakhulu ekwazini ukulwa nobugebengu
nasekucontributeni ekutheni abantu bakwazi ukuthi bayiphathe kahle. So uma ngabe ke uhulumeni ethatha igxathu lokwazi ukusondela kanje ingoma ayifukule, ngicabanga ukuthi ke thina njengabantu bakaZulu ukuthi sishayile ihlombe lokho ngayo yonke indlela, ngoba siyazi ingoma ukuthi idala muphi umehluko kwisizwe samakhosi, siyazi ingoma ukuthi inamuphi umthelela ekuyiphatheni kwabantu bamakhosi. Ngalondlela ke uma ngabe sekusondela ngisho amakhosi uqobo ke manje, ngoba amakhosi azobe khona engomeni emaningi kangaka, amakhosi esesondeze ngalendlela futhi ezohlonishwa, kusho ukuthi ingoma isibusiseka kwamanye amazinga. Ngingasho ukuthi ngomhla ka-21 June kulenyanga sakuyona eMabhida kwingoma kaZwelonke, ingoma ezizobe sinayo izobe ingafani nezinye ingoma ezike zaba khona ngenxa yesibusiso nesisindo samakhosi ukusondela kwamakhosi, ngoba singabantu bamakhosi msakazi. Le ifana nokuzalwa kabusha, ukungenelela kukaCopter engomeni kaZwelonke. Ingoma kaZwelonke bekuyiyona nto ebinkulu kodwa uyiyona nto ebibukelwa phansi, yabona. So manje kuthina kufana nokuzalwa nje, kusuku lokuzalwa olwanamhlanje, ngoba uma ngilalela izinto ezishiwo amalunga kanye no chief uShenge esho izinto ezizokwenzeka, leyo nto isitshela ukuthi ngempela kukhulu okuzayo. Engakutshela kona nje kukhulu ozokubona ke manje, imasobona izinto zangempela. Cha, namhlanje ungamangala ukuthi indaba ngila uzokweseka kakhulu amaciko ase-KZN, umasikandi wonke, bese ngibabongela kakhulu, ngibongele ne-office lakaCopter ukuthi ke likwazi ukungenelela kulento enhle kangaka. Kuyagqugquzela kakhulu kumaciko ukuthi asebenze ngokozikhandla uma kusakwazi ukuthi eminyangweni esinawo la KwaZulu-Natal bakwazi ukulekelela njengalelo office esilibone namhlanje. Siyathemba ukuthi ke kuzobathuthukisa kakhulu, sibone nesivumelwane abasenzile naleli office. Sibonge kakhulu nakwe-MEC ukuzibophezela kwakhe ekuthenini athuthukise iKZN. Sithi nje halala kwingoma kaZwelonke, siyathemba ukuthi lizakhula izinga kulonyaka, imithandazo eminingi iphendulekile. Sithi nje halala nathi la kwaGospel ke siyafika nefolo leGospel. Mbukeli ke asiphinde sigijime sibele kuyena ke ungqongqoshe nokuyilapho khona ke eqhubeka nokusichazela ukuthi into ethinta ke ingoma ingayishintsha kanjani ke impilo yomuntu ke omusha, njengoba esho ukuthi okuyilona siko lomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu KwaZulu-Natal ukuthi abantu befunde ukuzakha, bafunde futhi ukuthi ke bezenzele. Uhlelo ke olukhona futhi lolu ke eminyangweni lo okuyiwona ke esikhuluma ngawo nothathe igxathu ke lokuthi ke uxhase ingoma kaZwelonke, njengoba esho ke ungqongqoshe ukuthi ngempela ke ngobuciko ukucijwa kwamaciko nokucijwa kwabantu abasha ngezinto ke ezithinta ke ubuciko ingakwazi ukuthi ke idlale indima enkulu ekutheni bephume ebugebengweni, kodwa bekwazi ukuthi bephile impilo elungile futhi bephilo ke impilo engakwazi ukuthi ilekelele ke nomunye umuntu. Ngiyafisa ukuthi siphinde simdedele umfundisi sithi abakhulume. Sibona sengathi masingafundisa intsha ingoma, lokho kuzokwakha isimilo kubantu abasha ukuthi bafunde ukuzakha, bafunde ukuzenzela nokuyibandakanya nento ekwazi ukuthi ithuthukise impilo yabo. Ngoba njengoba sibona nje lapha ingoma abantu bayakwazi ukuthi bayiphilise ngayo, bakwazi ukuzondla nemndeni yabo. Ngakho ke sibethulela isigqoko abahleli bengoma, thina njengomnyango wakwaCopter sizoba ingxenye unyaka nonyaka kusukela kulonyaka kuya phambili. Sesiliphetha ke uhlelo, siphinde futhi ke sibuyele kuona ke amaciko abekade eyingxenye yalolu hlelo, ngoba phela ubemaningi ke amaciko ikakhulukazi ke ayingxenye yakho ke ukuhlelwa kwalomcimbi. Siyafisa ukuthi siphinde sizwe ukuthi ke ngempela ke baqhubeka bathini kulona ke uhlelo ngaphambi ukuthi siliguqise sithi ke abakhulume. Esikujabulele kakhulu ukubona ungqongqosho esondela kakhulu ngomnyango wakhe. Lo mnyango wakwaCopter iwona mnyango obubalekile ukuthi ube khona engomeni kaZwelonke. Uwona mnyango ngempela ngoba wona unamakhosi, kuneyinduna zamacala, kuneyinduna zezinsizwa. Bonke laba bantu baqhamuka ngaphansi kobugoso, baqhamuka ngaphansi komphakathi. Lo mnyango wenze into enkulu ngendlela esimangaliso, wenza into engakaze iziyenzeke kungokuqala nqa
isilokhu sayiqala siyigida ingoma asikaze sibone ufika ngempela umnyango nathi sithi sibuka namhlanje ukuthi nanku umnyango ngempela okufanele ngabe uphila nathi. Siyabonga kakhulu ukutshenga ukuthi asondele engomeni kaZwelonke ngoba ingoma kaZwelonke ikhulisa abantu abaningi ngendlela esimangaliso. Inkabe ezincane esasina njengalento kuze kuthiwa abantu kuthiwa zinkabi kuthathwa igama leinkabi zengoma lifakwe ebugebengwini. Laba abantu abazigebenga kuzona inkabi zinswela boya. Inkabi umuntu la otheniwe onikezwe umthetho uba ngeke kube ngaphansi komthetho ungekho ngaphansi kwegoso. Usho ukuthi laba bantu ababizwa ngeinkabi zinswela boya, inkabi yilezi eziphethwe amagoso. Siyabonga kakhulu eminyangweni. Mfowethu ziningi izinto ezoxazululeka noma ngike ngibalule okuningi ngizosho nje mhlawumbe ku2 enginenkolelo yakho. Ingoma kaZwelonke mfethu bakwazi ukuthi ingoma nje yase groundini eyenziwayo nje makusuke kwaba khona leyo nkosi ecikekayo yacika mhlawumbe yahlaba inkomo kube mnandi lapho. Kodwa njengamanje sesizokwazi ukuthola ingoma kaZwelonke ibukwa yizwe lonke. Leyo nto le isitshela ukuthi izobe iveza ubuthina bethu ukuthi obani. Ngaleyo ndlela okwesibili ingoma kaZwelonke kwazi ukuthi into nje kufanele nibangele yonke eyodwa noma nibangele yonke esuke yisteki nibange itholo yilowo yedwa nihambe senixabene senzingelana ngazo zonke ikhali lezi. Kodwa njengamanje isifana nefestival. Umani uyahamba lapha ya uyaperforma uyacula noma ngabe awubanga namandla lengana nawo omunye kodwa uzophuma unesmile ngoba uzophuma kukhona okutholile. Leyo nto isitshela ukuthi umculi nomuntu okuyigoso sebeyafana. Okuyinto ke eyenza sibe abangani ngoba into ekade senza izitha thina abaculi namagosi leyo. Njengamanje ngeke uphinde uzokuthiwa umculi uxabene negoso ngoba seba ama celebrate bonke. Ingoma kaZwelonke akusiwo umncintiswano kodwa yithuba lokuthi onke amaqembu azokhangisa amakhono awo. Asifisi ukuthi kube khona ozothi yena wehluliwe kodwa wonke umuntu ukhona okuncane azokucosha ngenhloso yokuthi kugqugquzelwe ingoma emakhaya lapho sihlezi khona. Ngakho ke akusiwo umncintiswano lapho kuzoba khona ohlulwayo kodwa sonke singabanqobi ngale ngoma. Yingakho ungena kaHulumeni uzokhuphula izinga nokuthi nalabo kade bengacoshi lutho kube khona abakucoshayo okuncane ukuze babuyele emakhaya baphinde futhi babe namandla amasha ukugqugquzela ingoma. Iyanina bemamba yevuna ethe ukuvuka iyadla abakayise nina benyathanda bempondo zimakhenkenene abayivimbe ngamaphande emkhonto bethu umhlathi uzawuwela uthe uwela wasewela ngamakhanda amadoda okungapheli kuyahlola siguqisa kanjalo uhlelo besithi abakhulume seMayville emahhovisi ke umnyango ke wakwaCocta okumnyango ezokubusa ngokubambisana nindaba zomdabu esifundazweni iKwaZulu Natal. Igama lami nguphiwe ngwakwamthembu ngivumeleni ngiguqe siguqeni sonke siyothi sukuma kube kusoluzayo. Inkosi inibusise.